Endoda. Dlula la. Akhona oyedwa omfanisayo kulamadoda adlula lapha. Ya, iwona ankela lamajita. Hey we madoda, anishayise la. Manje ke madoda anisho masinganisiza ukuze niyithole le mali. Thina ningasinika malini? Ankela. Sakuxisana nje njengamadoda. Qede manje. Wena mfana, ye wena. Ushaba kanje. Yazi siphelele mfana wami sazokubuya ngizokubamba. Hayi suka. Sibali sami. Umbali udutshuliwe. Seshonile. Hayibo, thani uyadlala wena. Sibali sami sikhona isikhathi sokudlala. Nesikhathi sokuba serious. Kodwa manje ngeke ngidlale ngento kanje. Bakhona abasola. Kodwa nje wena sibali sami ngizodinga isibhamu esincane ngoba vele wena unaso sakho. Ya, nginaso but ayinanhlamvu le nto. Nami ngizosidinga nje isibhamu. Ngwena ngidinga lakho usizo la. Uyazi siphelele mfana wami ukuthi isekhaya la. Uyabo. Wamukelekile la. Khala ukuthi ukhala ngani. Hayi ngwenya angifuni nje okuningi ngifuna insimbi. Yenjisa sihlangane lapha entabeni. Ngiyiphethe yonke le mali. Uhamba wedwa nami ngizobe ngihamba ngedwa. Deal? Anginalo usuku lonke. Zisale imali la. Phelele! Ya injisa. Awusho. Akwenzeni imbazi zombulala? Hey wena khuluma man. Awubuzanga entanyeni mfana wami. Beka phasi isibhamu. Ya bafana sekuyisikhathi sokuthandaza manje. Lamanqamu namhlanje nolusa amadada kobaba mkhulu. Hey ankela ubheke la kathi khona abakuphethe. Yathi ngibuke mfana wami. Hawu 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 hawu. Imali engaka naze nanenhlanhla bafana. Ngiyathandaza. Seniyosindela le mali niyezwa. Hambani nifulathele la. Asambeni bafana bami. Hello mntwana, I hope usamkhumbula ulova. Sasebancane sidlala umaqashelana. Noma ngiza kini ofilithi umkhwenyana. Angithatha ubheka umntana uyaplasha plasha. Kodwa unenkani futhi ungibokela ngolaka. Mangikunyashela uthi sula mafinyila. Hey lova. Pilo ka Baba Zuma. Madoda nabukeka nishafile nje sikhiphana. Hayi mfana omncane. Hey. Sisathi nje ukudla amathambo engqondo. Sinomfowethu la uMathambo. Hayi bo madoda. Nahlala nje kanje ngabe sekunenkinga ekhona mina. Hey, ungasho uliphinde nje. Ikhona inkinga ekhona. Inkulu futhi. Ya, madoda, uqinisile uMathambo. Kade sithungatha. One upside down sifuna lo mfana lo uSamkelo. Lutho ukumthola mfowethu. Khona inkinga ekhona bafowethu, inkulu futhi. Hayibo, uSamkelo lahlekile. Ya mfowethu, hey. uSamkelo mfowethu bamthathile guys. Ya, hayi bamthathile mfowethu uSamkelo. Yabo. Walahleka nini uSamkelo? Hayi bafana bami. Yabona lokho akusabalekile. Kodwa nina ningakhathazeki, nihlisa umoya bafana bami. Somthola uSamkelo sinoMathambo, somthola. Ningakhathazeki. Ayike kulungile manje ngiyakuzwa. Nathi asike sithi ukuphuthuma khona la ngeke. Endoda. Ukubonile lokho? Hayibo yini le? Yabo lesa sibhamu esilapha esinqeni sasicathulo. Ngiyasifanisa mfowethu. Usifanisa nesabami kanye. Nesalombhemi lo olahlekile uSamkelo. Kuyasho ukuthi usicathulo ukhona phezu kwakho. Ngiyakutshela mina. Yebo ke insizwa kababa. Okay, uyiphethe lento. Asivele sihlangane laphana ke emgaqweni eduze kwehlathi la kababa unapho. Ngokukhulu nje ukuphazima kweso. Hey, nyaka nyaka ndoda. Sengathi indlela zethu zinokukhanya namhlanje. Uyasidinga lo ndoda ukuthi sihambe siyolungisa le mpahla yemali. Hayi wena ankele mfowethu, asivele sihambe nje singabe sadlula nalapha ngibuzi ngoba manje umbuzo uzosibambezela sengafike ngekho. Asivele sihambe nje sobabili singabe sachitha isikhathi, siwaphuthume namadoda. Hey, Ngwenye, nesiqiniseko esinganani sokuthi lesasibhamu esesilapha kusicathulo lesasamkelo? Ya mfana Mathambo, nginesiqiniseko mfowethu. Yabo. 100% ukuthi lesasibhamu lesiya esakhe uSamkelo. Ngoba ngakhumbula ngalo lasuku sihleli naye uSamkelo, mina naye uSamkelo. Lesasibhamu wayesiphethe lapha yiso lesi engasibona lapha esinqeni sasicathulo. Nesiqiniseko mfowethu 100%. Hey Ngwanye, ngiyakuzwa uyachaza mfowethu. Shothi lento bayisusile. Ya, angikuphikisi imoto bayisusile mfowethu. Kodwa kubalekile mfowethu ukuthi nathi kuyomele sizimisele njengoba beyisusile, uyabo. Thike mfowethu, nanga amabhodlela lapha mfowethu. Ake sithi ukuthi sike sijimisane kancane, uyabo. Na uzokhipha yakhe intshibo mfowethu, sike sithi ukushayana ngamabhodlela ngikhombisa ukuthi sishawa kanjani isibhamu. Uyabona mfowethu, uma usaligeja kanje leli bhodlela kusho ukuthi asikakakulungeli ukuthi siface usicathulo. Kuzodingakala ukuthi sike sithi ukupractice mfowethu, yabo. Until size sikwazi sibe namandla ukuthi simface usicathulo abuyise uSamkelo. Willie Beats mfowethu. My daddy a gangster. My daddy a gangster. My daddy a gangster. Hakodwa ke madoda cha ngasho mina ngishonele la. Ya ke weyinsizwa. Cabanga ukuthi esihlangene ngako njengamanje kuyoshiya sonke sithokoza. Nizosinika malini ke kule mali esayisebenza kanzima? Hayi ankela, kona le mali ayininganga kakhulu. Kona imali esoniyeza yona 3.5. Ah wendoda, ngabe uyazizwa kodwa ukuthi uthini? 3.5 emva komsebenzi ongaka esawenza. Mina bengifuna u50-50 njengamanje. Ikhathi yethu. Hayi ankela, ngeke yenzeke leyo. So add 500 bo 4000. Hey ningazoganga. Cabanga ukuthi sidlamacasha. Nicabanga ukuthi nenzani? Sihlapla pop. Letha le mali. Hamba umtshela umngani wakho ukuthi ngiseyithendeni. Yazini Samkelo, sakuzwela ngoba wena uhlangene kule nto lesiyenzayo. Inhloso yethu ukuzwisa uNgwenya ubuhlungu ngoba usithatha kancane. Hey, ngefana. Ngoba uNgwenya uzongithungatha azangithole. Ngifana nje nabantu abazama ukucisha umlilo kupharafini. Hayi ke soke sibone.